ngithi angicacise into eyodwa ebalekile. Uyabona uma ngabe sisuke sithi amadoda ayizinja, sisuke singasho laba bahola mhla ka-25. Laba bahola mhla ka-25 they are kings, bangamakhosi. Ningababani menisuke nisho lezi zinto enishoyo ngamadoda. Abamhla 25 nje abaxhumi lapho. So laba baholile asibabali mengabe sikhuluma ngalezo zinto. Njengoba kumhla 25 nje ngithi angiyenze lento ibe clear ukuthi mangabe sisuke sithi ini ngamadoda, not abamhla ka-25 bakithi. Cela nje lapho si-understandane kube clear lokho. Futhi ngiyazi ukuthi laba abamhla 25 kumanje balungiselela ukuthi bathenga amathikithi okuya lapha eDurban kwi-4360 Comedy Festival ezobe ise-Bet Center ngomhla ka-17 April ezoqala ngo-7 PM, amasango ayavulwa ngo-6 PM. Kuzobe kuhlangene osomahlaya abavela emazweni ahlukahlukene. So nje ngiyazi ukuthi kuyimanje nje base Computicket baya ko Shoprite before umuntu athenga isaka lempuphu nele rice uzoqala ngethikithi lakhe lokuza kwi Comedy Festival. Uyabona nje before athenga ibraai pack uzoqala ngethikithi lakhe le festival, athengele yena, athengele nomuntu ahlekisana naye, ngoba uyazi vele ukuthi le festival siyenzela nina ngoba vele abantu enihlekisana nabo abasanihlekisi. So sithi-ke thina asizonihlekisa, sinilethele osomahlaya abavele emazweni ahlukahlukene. So Computicket amathikithi ayatholakala, early bird tickets asa available. Ungaphuthelwa, phuthuma ungasali.